Lezike Kzn.Kukhuzwa nifundela wasamukethiswa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli nazike ehamba phambili osukwini namhlanje. Iqhubekile inkomfa kaKhongolose eThekwini kukhuzwa abazithathela umthetho kanti amasotsha kuleli ahlinzeka ngezempilo. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa kulindele ukuthi ke kube uyena ozovala inkomfa ye-ANC kulesi sifundazwe eqaleke izolo. Kule nkomfa ke zokuphepha ziqinile njengoba ke ihanjelwe namalungu opholo phezulu avela kulesi sifundazwe. Emva kokuthi ebusuku bayizolo lengqungquthela igoqiwe kade ama-credentials adoptiwe osukwini namhlanje kube sekuqala sekubheka izinto ezahlukene ikakhulu ezenzeke ukusuka ngo-2018 kuze kuba kushaya u-2022 ubuholi bayo i-ANC kusona isifundazwe. Emva kwalapho kube sekuqala uhlelo la khona lokuphakanyiswa kwamagama abantu njengoba bekade na ku-social media kulokhu kuvela ama-slates ahlukene osukwini namhlanje igama likaSihle Zikalala obevele engusihlalo we-ANC aphinda abe nguNdunankulu liphakamile kuthena abuye kulesi sikhundla. Sihle, I do accept the nomination. Thank you. Bese futhi elinye kwavela igama likaSiboniso Duma yena ke owaziwa ngokuthi uyilungu leshamthetho sesifundazwe aphinde futhi ake waphatha nezinye zezikhundla ikakhulu ko-ANC Youth League kanjalo nako Khosas. Siboniso Armstrong Duma ngiaccept. Bese kuthi esikhaleni noma ngithi esikhundleni sika Nobhala kuvele igama likaBheki Mtolo encintisana naye loyo ongunobhala khona okufuna ukuzibuya okuyena uMdumse Ntuli. For the position ka provincial secretary amagama amabili uComrade Bheki Mtolo noComrade uMdumise Ntuli. For usekela nobhala amagama amabili Comrade Sipho Hlomuka no Comrade Nontembeko Boys. For umgcini mafa amagama amabili uComrade Jomo Sibiya no Comrade Ntuthuko Mahlaba. So these are the 10 candidates but we'll be voting for 5 only comrades. Ngiyabonga. Esikhundleni sokwamgcini mafa uqale kwaphakama igama likaZintele Gumede ongusihlalo sashenxile eThekwini kodwa ngenxa yemigomo ye-ANC ka-step aside njengoba esahamba enkantolo lahoxiswa ekutheni amukele i-nomination. Provincial treasurer, only one name met the minimum threshold, and that is the name of Comrade Zandile Gumede. Kube sekuphakanyiswa igama likaMjomo Sibiya ongungqongqoshe emnyangweni ozokuhlaliswa kwabantu kulesi sifundazwe kanjalo negama likaNtuthuko Mahlaba esimazi kakhulu ngokuba imeya lapha ya eNewcastle aphinde futhi uke waba usihlalo wayo ANC khona ekusifunda saseMalahleni. Thank you very much, Chairperson. My name is Jomo Sibiya from Ward 3 Engutu Sub-Region, Inkosi Pambata Region. I do accept the nomination. Thank you. Thanks, Chairperson. Igama Ntuthuko Mahlaba from Professor Kada Asmal Branch, Embuso Kubheka Region. I accept the nomination. Ukuvota kuyaqhubeka osukwini namhlanje njengoba kubheka ukuthi maphakathi losuku noma nobusuku banamhlanje kube sekuphuma imiphumela mayelana nayo lengqungquthela okulindelekile futhi okungenzeka ukhetho kwama-members e-PEC njengoba lawe kade ekhethiwe ubuholi babo noma ithemu yabo buphelile osukwini lwanamhlanje. Osukwini lakusasa kulindeleke ukuthi uCyril Ramaphosa ongumengameli wayelo nhlangano afika azoyivala ngokusemthethweni. Uteboho Sibisi e-Olive Convention Centre eThekwini. Zisalokhu siqhubeke njalo isigameko lapho umphakathi wasezinqolweni ogwenu seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uzithathela khona ke umthetho ngezandla lokho kulandela isigameko sokushawa kwabalisa ababili abalinganiselwe eminyakeni ekumashumi-30 balinyazwa kanzima ngoba besolwa ke ngokutshontsha. Uhlalo lwesigungu esilwa nobugebengu emphakathini kwesifunda uGusbusiso Nzama ukhuza ke isihlava sokusithathela umthetho ngezandla. Ziyaqhubeka izigameko zokushawa kwabantu endaweni yasezinqoleni njengoba kushawe kwalimazwa kanzima besilisa ababili abebesolwa ngokutshontsha abaneminyaka elinganiselwe 30.
usihlalo wesigungu esilwa nobugebengu emphakathini ngaphansi kwesifunda ugu uSibusiso Nzama uthi abantu abahlukane nokuzithathela umthetho ngezandla kodwa bafunde ukusebenzisana namaphoyisa okanye amaphoyisa ezinduna ukubika abantu abasuke besolwa ngobugebengu. Sidlulisa okukhulu ukuphatha kambi ngezigameko ezenzekayo endaweni yasezinguleni yonkana lapho kubuya khona umphakathi uzithathela umthetho ezandleni zawo la kunezigameko sezenzekile la abantu besolakala ukuthi bayantshontsha umphakathi uzithathela isinqumo sokuthi uyabashaya labo bantu baze bashone kwenzekile kaDlovinga waphindelela lokho sithi nje abantu abahlisa imimoya bangazithathela imithetho ezandleni zabo ngoba lokho kudala ngabikho ukusebenzisana kahle njengoba sisebenzisana namaphoyisa nje siyafisa umphakathi ukubika ubugebengu futhi umphakathi uzibika izehlakalo uma khona abantu abamsolayo zikhona izinduna bakhona amaphoyisa komkhulu bamba bombika lo muntu abamsolayo uthi uyantshontsha ukuze athathwe ngendlela eyona umphakathi ungabonakala uzithathela izinqumo. Uphinde wakhala ngokungabi khona kwamphathi station wamaphoyisa sezinqoleni wathi kunomthelele ekutheni umsebenzi wamaphoyisa ungenzeki ngendlela. Ubese egxeka ukushoda kwamathuba omsebenzi njengomthelele konyukeni kobugebengu kule ndawo. Ubugebengu buyanyuka into edala kakhulu thina njengomphathi esibukayo amaphoyisa khona ayasebenza it's fine but inkinga ekhona ukuthi isikhathi seside kakhulu sihleli silindile umphathi westage engafiki kungekho futhi okwenzakala ukuthi kwenzakalana from February up to now akaze afike umphathi stage kodwa nobugebengu buyakhula nje kuyaqhubeka kuyaphambili. Enye imbangela eyabona lobugebengu nalokuhlangana lokushawa kwabantu ikona kwentulo komsebenzi ngoba abantu basikathathe bananto abayenzayo uhulumeni nje masusizama noma wenza izindlela zokuthi hamba abantu bafundiswe amakhono kube khona abazoyenza ezobakhipha bebe busy. Induna yakwaDlovinga uthi nabo bengubuholi bomdabu bakhuza isihlava sokushawa kwabantu endaweni yasezinqoleni njengoba lesi sihlava sikhula nsuku zonke. Kunento esiphazamisayo kakhulu la esigodini sakhile yokubulawa kwabantu bebulawa abantu abasuke beshawa abantu bengazi ukuthi wenzeni umuntu ngoba ezukuthi kuthiwa kushaya umuntu avela asuke ashaya umuntu akaze egcineni useyeza ukuthi umuntu amshayile ubengenacala noma leyo nto kuthiwa uyenzile ayikho. Lokho siyacela ukuthi abantu abazi ukuthi ubuholi bomdabu abahambisani naleyo nto. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuze Mando Sicele ngisezinqoleni kwaDlovinga. Umnyango wezempilo eRichards Bay enyakatho nelikaMthaniya ubambisane namasosha ombutho wezempi akuleli kanye nowasemelika babambeke iqhaza ekuhlinzekeni umphakathi ngosizo lwezempilo ukuze ke kunciphe umthwalo obhekene nemitholampilo eyakhele eRichards Bay. uColonel Sithembiso Chilize ekhuluma nethimba lezindaba ze1KZNTV uthi inhloso ngqangi yalolu mbimbi ukunika umphakathi usizo lwezempilo nangazo zonke izindlela ukuze ke kuzoshintsha nendlela amasosha abuka ngayo emphakathini. uColonel Sithembiso Chilize owengamele umnyango wezempilo wombutho wezempi ozinze Richards Bay uthi bazimisele ngokufaka isandla ukwelekelela imitholampilo ethwele kanzima. We have had a few interactions with the local health authorities over the past few months, trying to get at what priority areas they might have in terms of the disease burden in this area. Now, in terms of our outreach, we have started on the 3rd, looking at certain clinics, visiting them and having our health professionals consult on a primary healthcare level. We've also started with an oral health education program, but as well as health interventions from an oral health perspective, with some people from the community being bused to our health facility that is here at the Richards Bay Sports Facility, where certain procedures are done, emergency dental procedures, as well as minor cosmetic work that is being done. Now, this is all of an effort that we do to change the perception that people have of the armed forces. Now, we want to make sure that we are seen as an armed forces, as a military for the people. Okhulumela amasosha kulela zinze kulenkambo uBrigadier General Pamela Dlamini kanye nokhulumela umbutho waseMelika uMajor MA Padilla bezowalise ukuthakasela ukusebenza ngokubambisana phakathi kwalamazwe. Us and the US SANDF
that are busy doing this exercise together. So just to change the knowledge, just interoperability, just to make sure if maybe there's a need in future where we have to go and keep peace somewhere else, then we understand our tactics, our doctrines, so that we can just end up missing each other while we're busy with the operation. So we are representing the United States military. We have a state partnership program with South Africa that has been around for about 20 years. It is an exchange program of an ability to take an opportunity to learn collectively from the South African Defense Forces and the United States military. This exercise, we're focusing on humanitarian efforts and staff work, learning how the South African Defense Force conducts operations and how we do. And then we're also integrating with their medical exercises to reach out to the community and provide medical care within the community. Elinye lamalungu omphakathi belihambele ukuzofuna usizo lwezempilo kulenkambo unomlindelo Buthelezi uyishayela ihlombe indlela yokusebenza kwabezempilo kulombutho. Siyabonga kakhulu ukuthi besilethele uhlelo njengalolu engathi nangonyaka ozabe ngaphinde belibuyise futhi lenzeke ngoba lusizo kakhulu. Kuphungukile amakliniki sazothola usizo lana nabasele bazophinde futhi bethola usizo laphana so nje sibonga kakhulu ngoba kuyashesha yonke into ihamba kahle sibonga kakhulu. Ezindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi Miyene ngibika ngiseRichards Bay. Babhekene ke nomngozi abatapa imfucuza njengoba bethi ke sekukhona abazibiza ngabaphathi bayo. Indawo enkulu kweKwaZulu-Natal yokulahlwa kwemfucuza eNewland England Road landfill site eMgungundlovu isiphenduke isizinda sokubulawa nokulinyazwa kwabantu. Lokhu okushiwo ngabanye abantu abacosha imfucuza kuyona le ndawo. Kanti ke inhlangano engenzi inzuzo ebhekelele ukusebenza kwemvelo iGroundwork ithi ke ikhona imali eyayikhishwe ukulungisa le ndawo kepha kuze kube yinamhlanje ayikaze ke iqale nokusetshenzwa. Bathi babhekene nengwadla yokwesaba abantu abavundulula imfucuza eNew England Road site eMgungundlovu. Ngomsombuluko kwalona leli sonto leli kunomfana abamshayile bona besuthu la bemshayela nje ukuthi uthathe iphakethe lama chips. Ngikhuluma nawe nje usesibhedlela ulwela impilo yakhe yakwaziwa noma uzophila noma uzosinda ngendlela abamshaye ngayo. Bemshayela nje iphakethe lama chips kunemoto asebazi adoptha ukuthi isetshenziswe ibona bodwa abangafuni umuntu osondela kuzona. Lezo moto makwathi uyasondela kuzona uyathuka ngenhlampe ezinkulu uphinde ushawe nokushawa futhi lo mfana nje ngikhuluma njengamanje usesibhedlela nokudika. Sicela nje umasipala akasinake abanakela abantu abasebenza lapha even amaphoyisa ngoba noma ngabe kuthiwa ushayiwe lapha mawuthi report emaphoyiseni awunakwa ngisho unakwa nje amaphoyisa abakunaka inhlobo mhlawumbe ngangcono mangabe ngafika laba abako home affairs nama social abantu babuyisele kuyela kubo ukuze abantu bakwazi ukuqhubeka baphile kahle njalo besebenza eqaleni. Owenhlangano iGroundwork uthe bafisa leli dolobha lihambe phambili ngokusebenzisa imfucuza ngendlela elungile. Esifisa ukubona kushintsha as uGroundwork neSouth African Waste Pickers Association ukuthi ke iMaritzburg as a capital city of KwaZulu-Natal siyibone ihamba phambili ekwenzile izinto ezinqobekela phambili izinto ezifana no recycling. iMaritzburg yanikezwa uCocta ngo2011 imali engango 21 million ukuthi ke yenze lento ebizwa ukuthiwa imaterial recovery facility la iwaste khona izokwenziwa irecycling ibheyilwe ihambe yodayiswa la kuzoqashwa khona abantu more than 200 abafana nama waste pickers. Kodwa lokho akuzange kwenzeke. Iplan isekhona ayishintshile isite le eyibonwe uMgungundlovu district isekhona ayishintshile. We still support lokho ukuthi fana ngabe babuyela back bathathe leyo plan basebenzise leyo plan then ama recycling rates ase Maritzburg so wabone ekhuphuka ama job opportunities azoba ngcono futhi nalabantu abasebenza lapha nabama waste pickers bazosebenza kwi-environment engcono kunale abasebenza kuyona njengamanje. Imeya kumasipala umsunduzi umzimkhulu uThebola uthe bayiphethe kahle le ndawo yemfucuza. Namhlanje kuphela unyaka wesibili singakaze sibe nomlilo landfill site. Lokho ke kusho ukuthini? Kusho ukuthi ukhona umsebenzi wenziwayo omuhle futhi ngoba ukuba ukho ngabe sisaqhubeka ngalendlela ekwakuyiyona ekwakwazi ukuthi inyanga nenyanga kunomlilo landfill site yethu. Njengamanje landfill site
izibi ezingena khona zingena ngendlela ehlelekile usuku nosuku siyazi ukuthi kuyaqhitshwa kucompactwe ngokomyalelo we-notice noma ngokomyalelo we-license esiyisebenzisayo ukuthi kufaka ukuthi senze njani ukurana i-landfill site. Ukube kuthiwa kunjani ngabe ngithi irana manje iphethwe ngendlela le efanele ukuthi ngabe vele siphatha ngayo. Iningi labantu abahleli lapha nabantu abaphuma ngaphandle. Hence umsebenzi esiwenzayo njalo uzo-involve SAPS ufake i-security yethu uphinde ufake nangaphezulu kwalapho no-Home Affairs kakhulukazi lolu phiko lwe-immigration. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Asike sisishilele eyitolo sizobuya siqhubeke neindaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele indaba ze-1KZNTV nazi-ke esithi ihamba phambili namhlanje. Iqhubekile inkomfa kaKhongolose eThekwini kukhuzwa abazithathela umthetho kanti amasotsha kuleli ahlinzeka ngezempilo. Umndeni wakamabindisa ePhoenix ufisa ukuthola usizo ngomzukulu wabo neminyaka eyi-15 onenkinga yokukhukhumala kwengalo osekumenza ke azinyeze nokuya esikoleni ngoba umfaniswano awugqoke kahle. Lo mndeni ke uthi le nkinga yalomntwana yaqala ngonyaka 2016 kodwa ke abakazi baluthola usizo esibhedlela sikahulumeni. Mbukele ekhaya sisendaweni yasePhoenix eThekwini kumndeni wakamabindisa la khona benenkinga yokuthi umntwana ongumzukulu wakhona oneminyaka ewu-15 enokukhokhunyelelwa ingalo kuswa ngonyaka wango-2016 abathi kuze kube imanje abakaze balithola usizo. Sinayeke la ongumama wakhe madade wethu ngiyakubingelela mhlawumbe munguqale nje usibeke esithombeni imqale nini lenkinga uBoy. uBoy inkinga yakhe imqale beku-2016 and uthe emva kwalokho sahamba noBoy sifuna usizo. Siqale saya eclinic eStonebridge clinic bafike basirifela eGandhi esibhedlela and then eGandhi esibhedlela bamfaka enye into ngazathi ipayipi nje encane ngoba wayithi la dokotela ufuna ukuthola ujuice ongaphakathi and then uzazi ukuthi yini le eyenzakala engalweni ingalo. So wayenza leyo nto wasitshela ukuthi it's a cold abscess. Wayesithi uzosirifela eEddington and which was rifela eEddington. eEddington sahamba saya khona. Nakhona bamthatha eEddington bamthatha amagazi. And then khona ke kwasikuthiwa sizohlala about 3 months ngaphakathi. Bas admita. Okay, maybe admitile ngakusasa ekseni udokotela wafika wenza ama round kodwa wangeza kuthini. Uthe ngabo 12 wasitshela ukuthi sidischargewe. And then uma discharge we were wondering ukuthi kanjani kombe but sizoza kuma appointments esiwani kwawona. Albert Lithuli wahamba futhi wayakhona. Nakhona bam-admita about nakhona 2 weeks futhi balube hamba iclinic and then base bacela ukumkhatha bathathe nje upiece babheke ukuthi kuyini because babetshela ukuthi i-cancer. Then ngabavumela ukuthi okay they can do it. Bakwenza baqeda basitshela ukuthi akuyona i-cancer ama multiple veins akhula engalweni yakhe. Okay, wayesethi udokotela kuzomela ukuthi bamkhiphe ingalo yonke. Esikoleni yakhona unakho ukuthi ayiseke even nala endaweni. Ngoba abanye bazi bambiza ngokuthi dombolo. And naye akasakunakike. Usevele ayithulele nje. But uma egqoka akalifaki ishirt because ishirt angeni ufaka ikipa. And ikipa moyithenga
awuthengi lezi ikipa lezi ezingastresheki kufanele uthenge ikipa lezi ekwazi ukunwebeka so that azokwazi ukufaka ingalo yakhe naye abe comfortable mekagqokile ngoba into embambayo ibamba kakhulu la engalweni. Iluphi season mfisa ukuthi nomthole nje ukuze naye ezozizwa ephila njengezinye izingane. Right now usizo mina engal appreciate ukuthi ngibone ingalo yakhe iba right noma ngabe kuthiwa uthola umuntu ongamhlenza bisuke le part lengala and ibe removed and then ke I'll be happy kodwa hayi ukuthi akhishwe ingalo. Yeah. Bukele ekhaya njengoba uyizwela ke uyena umama womntwana ucela usizo njengoba ethi esibhedlela lokho bambendisa okusuka ngoMarch last year ukuzobeka imanje akaze azazithole ukusizakala. Ngeminye imininingwane ngwasilandela inkundleni zethu uzoxhumana ethi ku Facebook 1KZNNews bese kuthi ku Twitter @1KZNNews okuyila khona uzothola eminye imininingwane kakhulu uma udinga ukuthi uxhumane nawo umndeni uzonikeza usizo. Usomabhizinisi uShona Mkhize wethuleke iqembu lebhola likanobhutshuzwayo labesifazane. Umkhize ke uthi ubone ukuthi abantu besifazane abanakiwe abesekwa waseke enquma ukuthenga iqembu elizongena ngaphansi kweRoyal AM okuyiqembu ke labo lebhola labesilisa. Kusho lokhu ke ngesikhathi nesithangami nabezindaba ebesibanjelekwe kwisizinda sabo esisemgungundlovu. Umkhize ke uphinde wethula nabaqeqeshi ababili wathi ke uyathemba ukuthi ke bazoqhubeka basebenze ngokuzikhandla njengoba ke sebebathathu manje. Usomabhizinisi uShona Mkhize usethenge iqembu lebhola labesifazane. Mkhize ukusho lokhu ngesikhathi enesithangami sabezindaba ekomkhulu leqembu lebhola lakhe iRoyal AM emgungundlovu. We as Royal AM, we sat down, we thought, because we have girls in the family and I'm also a girl, unfortunately Andile is the only man in the family, so he's outvoted. He brought in girls, the wife is a woman, I'm the woman, so he's the only one who's a man. So we've bought a franchise for the ladies team, which is competing in the Women's League. And SAFA has approved it, and we are proud to announce that Royal AM is now going to have Royal AM Ladies. Royal AM Ladies. Mkhize uthe unethemba lokuthi ukhona umehluko azowenza. As a woman, I felt like women's soccer was underrated. You know, they've tried, they've been on the semi-final, if I'm not mistaken, it's for the 5th time. And they are on the finals again. Tomorrow they'll be playing at 10 o'clock. But I don't see the noise. I don't see the support. I feel like they're not supported. So I felt like, let me step in this time around and see if when I step in there, I'm not going to bring any change. Uqhube wathi umdlalo wabo uzoba ekupheleni kwalenyanga oweqembu labo labesifazane. We've bought a club from Bloemfontein and we can say now the ladies club which was here, I think it's the DJ. What is it called? Wait, I'll find out the name now. Devon Ladies. We've got Devon Ladies here in KZN. So we've brought in the new ladies team, which is going to call Royal AM FC Ladies, which is going to be playing at Hammersdale Stadium. Our first match is going to be on the 30th of July, and luckily enough for us, we're at home, so we're going to be playing at home. Izindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Asiphinde sithishelele ezitolo sizobuya siqhubeke futhi nendaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV asikhumbuzeleke zokwe ebesithe sihamba phambili. Iqhubekile inkomfa kaKhongolose eThekwini kukhuzwa abazithathela umthetho kanti amasotsha kuleli ahlinzeka ngezempilo. Ake sibheke engosini yezomnotho.
irandi lakuleli lu-17.04 maqhathaniswa nedola lasemelika libo-20.41 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libo-17.38 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libo-$1,717.71 i-ounce kuthi uwele ongahliziwe wona $103.86 umphongolo. Asibheke-ke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weBanyana uDesiree Ellis usephindeke wahlabana futhi njengoba ke emenyezelwe njengomqeqeshi wabesifazane ovelele wonyaka ezwenikazi lase-Afrika. U-Ellis sekungokwesithathu ke enqoba le ndondo iminyaka emithathu kulandelana. Ukuhlangana kwakhe ke kuza nje usanda nokusiza iBanyana ingeneke kumdlalo wamanqamu eWomen's Cup of Nations ezokuba ke ngesonto futhi ke useyisize yakwazi ukuba ke izibekele indawo kwimidlalo yokuhlungela imidlalo yendebe yomhlaba. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeli-ke sizibeka la ebesikuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe ke asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Ngifisela impela sonto emnandi.